njengoba la uJesu wafa efela thina zoni, kwakuwukuthi umuntu ozokholwa leli qiniso angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Umuntu kodwa-ke ozonqaba leli zwi ngeke ukuthola ukuphila okuphakade. That means lowo muntu uzobhubha ngoba akavumi ukukholwa ilo ofele bonke abantu. Uyona into uJesu ayishoyo. Kulotshiwe ukuthi uza kuhlupheka uKristu, avuke ngosuku lwesithathu, uphendulwe ngabantu ezonweni zabo, ushunyayelwe egameni lakhe kuze kubhame umusa. That means ukushunyayezwa kwabantu beshunyayezwa ngoJesu yiqonda ukuthi bekwazi ukuphendula ezonweni zabo uma ngase kodwa nabo belamkele leli qiniso. However, uma bengalamkeli, noNkulunkulu ngeke akwazi ukubasindisa noma ukubaxolela izono zabo. uJesu yakusho lokhu bengakufi, kodwa uthe uma evuka lokhu konke akushilo kwaba yiqiniso ngoba vele wayekade eshilo ukuthi uzovuka. Uma sibheka la, yingakho kubalulekile ukuthi abantu befundise ngoJesu. uNkulunkulu akakuthomanga ukuthi lokho kwenze. Kunalokho uma ufundisa ngabantu uzothuka even more. Kanti beku-right ukuthi ufundiswe ngeqiniso ngoba ilona any direction uNkulunkulu afisa ukuthi abantu behambe ngayo. Asike sibheke la, ngikhuluma ngamazwi kaJesu awasho encwadini yaJohn 14 uverse 6. uJesu la uclaima ama-attributes kaNkulunkulu. Uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila okuphakade. Ngamanye amazwi uclaima ukuba divine, God and man. Uma ethi umuntu uyindlela, that means uyazi ukuthi la oyakhona uzohamba kanjani. Wena ungangaba ne-understanding but yena akekho confused. Uyazi ukuthi la oyakhona uzohamba kanjani. Noma ngabe impilo yakho kuningi kangakanani ebhekene nakho, uyasho ukuthi yena uzokwazi ukuliveza ithuba noma intuma yokuthi uphume la okhona. uJesu la uthi yena uyiqiniso. Yiphi ipurpose yeqiniso? Ukuthi ikhanyise la khona abantu bengaboni kahle ngaso linye. Okusho ukuthi uma iqiniso laNkulunkulu likhanyisela ngaphakathi nangaphandle, liyakusiza endleleni yakho ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukumbona. Abantu abake beduki kodwa wena ungaduki, ukwazi ukumbona. Yingakho uJesu la ethi uyiqiniso. Akasho ukuthi uyalazi iqiniso, uthi uyilo. That means u-in control ekuthenini akwazi ukukhanyisela abantu, ukubenza ukuthi bekwazi ukubona nasendleleni. uJesu la uthi ukuphila okuphakade. That means uma umlandela uJesu la, ngeke uhambe ekufeni, yena uzoba ukuphila ngaphakathi kwena. Yena uzokuhlenga la kuhamba khona abafileyo, wena uzohamba kwilane yabaphilayo. uNkulunkulu wenza njalo. Abantu abavuma uJesu yabaphilisa, uyabasusa kulaba abazofa. Uyabasusa kulesi sibalo abazofa akusona ngoba bona sebeyaphila, ukuze bekwazi ukuzizwa enyameni yabo bephila, nasemoyeni wabo bephila, nasemcabangweni yabo bephila. Ngalenkathi uNkulunkulu ekuphola izinto eziwukufa awuzizwa ngoba uNkulunkulu ukuphila ngokwakhe. Ngizowakhotha amazwi akhe encwadini kaJohn 6 verse 63. uJesu uthi umoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulumile kunina angumoya futhi angukuphila. uNkulunkulu uyasipha ukuphila ngoba ukuphila uyikho, njengoba lisho izwi lithi umoya. Uma ngabe esiphilisa, usiphilisa ngenxa yokuthi samkela izwi lakhe. Uma kodwa izwi lakhe singalinaki, sihamba ngenyama yethu, ngey'nkanuko zayo, ngemithetho yayo, ngey'ndlela zayo, thina sizobhubha. Ekugcineni ngeke sizuze lutho as a compensation, kuphela ukufa. Kodwa uma ngabe samkela izwi lakhe, khona sihamba endleleni, uNkulunkulu njalo surely blesses us ngempilo
nesikhathi naye sengunaphakade uma ngabe silamkela izwi lakhe. Kodwa uma singalamkeli izwi lakhe uyasitshela ukuthi sizofa nokufa. Asike sibheke la, babe bahle abantu endulo, babedumile, babe nemali, babe nezinto nje ezibenza baba abantu abaphilayo. Uma kodwa izwi bengalamkelanga ngesikhathi sabo, bonke labo bantu akusho lutho ukuthi bake baba abantu aba-famous at some point, abantu abanemali at some point, noma abantu ke hlasipe abanezinto ezinhle. Akusho lutho lokho ngoba sebefile. Kodwa lo muntu lo owamkela uJesu noma iqiniso kaNkulunkulu ngalesa sikhathi, that means lo muntu une-reward yengunaphakade eyokuphila kwengunaphakade. uJesu kona akazama ukutshela ngona ukuthi uma umvuma ngesikhathi sakho uzoba nokuphila okuphakade. Nanka amazwi okugcina engizowadlulisa. Incwadi yeSambulo 3 uverse 15 no-16 izwi lithi, ngiyayazi imisebenzi yakho, ngiyazi ukuthi awubandi futhi awushisi. Bekungcono ukuthi uyabanda noma uyashisa. Njengoba uzivivi zakuphalaza, uNkulunkulu ufuna ubande noma ushise, kodwa ungabi lukewarm ngoba uzokuphalaza. Sengizokhuleka-ke. Baba, siyabonga ngezwi lakho, cela usibusise moya ngcwele, nathi salibusisa igama lakho, saliphakamisa ngoKristu Jesu inkosi, amen. Inkosi nibusise nonke.